abantwana bakaNkulunkulu bonke egameni lenkosi yethu uKristu uJesu. Amen. Amen. Ngibonga nje abantwana bakaNkulunkulu ngikhona phakathi kwenu, ngingumntwana kaNkulunkulu. Umakhwazi. Hallelujah. NgiseMaritzburg. Hallelujah. Kodwa ekhaya ngampela khona la. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyamangala mangifika la. Jwayele ukuthi mangiqhamuka ngiqhamuka nendlela eqhamuka eWatback. Nami ngiwela umvoti. Sengiye ekhaya. Kodwa ngamangala ukuthi akwanti khona le ngxenye enjengalezi endaweni yakithi wamaphumulo. Ngasengibona. Amen. Ukuthi namhlanje ungenze nginyathela kuba ngizoba ofakazi ade khona. Amen. Hallelujah. Into engithandayo ukuthi angibile la ukufakaza kuphela ngomshado womfowethu nodadewethu. Hallelujah. Ngathi ngile yanzalo okwathi uSathane efuna owesifazane wangamthola. Hallelujah. Wayenza kweni yowesifazane eyayindezi kaNkulunkulu nofakazi inkosi uJesu. Akabonga uKristu Jesu. Ngibonga lo ufakazi ke bathandekayo. Ngingakayikhulumi into noma ngithi inkulumo ebekhona ngesikhathi ngene esangweni. Akabonga uKristu Jesu. Uthi ubaba mayemi la. Akabonga uKristu Jesu. Uthi ibandla limele. Hallelujah. Ulungiswa ibandla. Hallelujah. Kulungiswa umakoti. Akabonga umakoti wewulo. Ngoba uyena olungiswayo. Elungisela umkhwenyana. Akabonga uKristu Jesu. Amazwi afundela ethi Nkosi yami siyambonga uNkulunkulu. Uma ufunda uJohn the Baptist chapter 15 verse 3 uthi senihlanzekile ngamazwi engiwakhulumekile. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ngamazwi akhe ufuna uzohlanza ibandla. Akabonga uKristu Jesu. Ngoba kutholakale ukuthi lisukile eqothweni. Uthi uNkulunkulu, yes, I agree ukuthi uJuda ubuyile kimi, but uJuda was not sincere to me. Hallelujah. Akabanga qotho. Question is sincerity kaJuda. Akabanga uKristu Jesu. Manje ke bathandekayo ukulungiswa iyona into esifunayo njengoba esho umntwana kaNkulunkulu ethi yona into esifuna zonke insuku ukulungiswa. Hallelujah. Silungiselwa umbuso kaNkulunkulu. So ke inhliziyo yami ukuba ngibe yiphathi yalomsebenzi kaNkulunkulu akade ezowenza la. Hallelujah. Ethatha umuntu emisa kumuntu. Ufuna uyiqala ngaseqaleni ba ngoba usuke empini. Esethatha umuntu la emisa kumuntu. Wangenza ingxenye. Hallelujah. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo. Bangena la bathandekayo. Ngicabanga endleleni sihamba siyaxoxa kodwa bazi bengicabangayo. Hallelujah. Ngoba ingasese libili. Hallelujah. Khona ingasese la kungekho khona umuntu. Kodwa likhona ingasese ngaphakathi umuntu. La ingicabanga ongakwazi ukuthi ngicabangayo. Akabonga uKristu. Ngicabanga nje into eyodwa. Ubaba esakhuluma kuyagcizeleleka enhlizweni yami. Akabonga uKristu Jesu. La ukuthi impela ibandla lilimele. Munye umuntu olimaza abathandekayo. Hallelujah. Isitha
senkosi ezikuyo. Yeah, hallelujah. Inkosi yalelizwe. Hallelujah. Zonke lezi zinto ekade zibalwa la. Hallelujah. Ezongcolisa ibala. Ukuthi hallelujah lingcola ukuze lingangeni embusweni kaNkulunkulu. Akabonga uKristu Jesu. Manje sekufika izwi lapha kuDaniel. Mawuso kuDaniel 11 suka ku30. Likhuluma ngenkosi yazi amakhosi asemhlabeni. Lithi izwi lenkosi kwisambulo kwangena imoya. Hallelujah. Imoya eyezokwenza ukuthi bafuna ukuvukela uNkulunkulu. Hallelujah. Kanye nabo bonke abangakhona abakhona emhlabeni. Akabonga uKristu Jesu. Lithi izwi lenkosi lenkosi ulelozwi yayingcolisa indlu kaNkulunkulu. Hallelujah. Yilokho okungcolo kade ekhulunywa ngakho. Hallelujah. Manje bese lapha ezwini ma uNkulunkulu ekhuluma kanje ngamazwi akhe ezongcolisa ibandla. Sengcolisiwe ngamazwi engakhulumekile. Hallelujah. Lapha ya kuJohn the Baptist 14 verse 8. Hallelujah. Uthi angisayukhuluma okuningi kini ngokuba umbuso walelizwe useyeza. Kepha kana lutho kimi. Hallelujah. Akana lutho angayifumana kimi. Engase ithi ngiyomangala uNkulunkulu. Hallelujah. Ngitholakale nginane. Hallelujah. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ukuzehlukanisela uNkulunkulu. Hallelujah. Ngibe njengalokhu ngihlukanisele uNkulunkulu inkosi uKristu Jesu. Sizobonga ke bathandekayo. Siyamthanda uKristu inkosi. Babushele. Hallelujah. Bengizosho nje ngobaba uba ngiyakwazi ukusho. Hallelujah. Uqale wathi uJesu wayesho kakhulu. Hallelujah. Umama uThelesi. Sihlangane naye enkonzweni. Baba nofakazi obuhle. Ngibila ngizoba nofakazi nami ukuthi cha hayi babushela. uNkulunkulu unika umuntu impela. Haleluya. Kristu Jesu ngempilo yakhe. Haleluya. Ngoba enye into bathandekayo malithi izwi lenkosi uzile emhlabeni uzothumba abathunjiweyo. Kristu Jesu. Do you understand me? Uzothumba abathunjiweyo. Haleluya. Bathi mayikhuluma into bengasho ngathi hayi iwudu lithumbi. Yebo. Akabonga uKristu. Ngoba impilo ehlanzekile bathandekayo iyosiqiniseka ukuthi uma ucula umhlabelelo uthi uhlala kimi ngihlale kuye lokho mayikulalela umntwana kaNkulunkulu nomoya ngoba lithi izwi lenkosi abanga bakaNkulunkulu John 8 verse 47 abanga bakaNkulunkulu bezwa amazwi kaNkulunkulu uma ikhuluma umntwana kaNkulunkulu yezwa ukuthi into yasekhaya. Haleluya. Akabonga. Haleluya. Uyabona mangicula ukuthi uhlala kimi ngihlale kuye. Haleluya. Nabasentula abathandekayo ngilinganisa nje ngiyabonga uKristu Jesu ukuthi uthi thina safa uphila kwethu kufihliwe kuNkulunkulu nenkosi uKristu Jesu. Haleluya. Aphinda athi yena ngithanda ukuthi inkosi labo ngiphe bona babe khona la ngikhona. Haleluya. Kusho ukuthi kungafunyanwanga lutho kithi. Haleluya. Noma umbuso wasemhlabeni esefika kithi angafumani lutho. Kwenza kugcwaliseka ukuthi sihlale kuye ngakwesokunene kaNkulunkulu. Ngoba ngesikhathi haleluya efa uphila kwethu kugcinwe kuye. Haleluya. So bengifuna ukusho njalo bathandekayo. Bengifuna ukuthi babuthelesi. Nawe manguthelesi. Haleluya. Amen. Yesu pageme, Yesu pageme, Yesu pageme, Yesu
Jesu phakeme, Jesu phakeme, Jesu phakeme, Jesu phakeme, Jesu phakeme kakhulu. Ngaphandle kokulibazisa ngiyabingelela umuntu egameni ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi Jesu. Ngiyabingelela abantwana baNkulunkulu esihlangene ngabo. Hallelujah. Ngiyakusho nje bazalwane ukuthi nje ngiyanibongela. Ngiyabonga kakhulu, ngiyanibongela kakhulu uNkulunkulu. Kumnandi ukholwa uma unomkhwenyana okholwayo. Yebo. Ngoba njena kuba ngcono ngoba phela nikhuluma into eyodwa. Bazalwane kunzima, mina ngiyazi ngiphuma lapho thina sangena emendweni nje singakakholwa kuye kwaba nzima kakhulu. Bazalwane ngumama Manqele egameni leNkosi yethu Jesu ngumlazi. Ngiyabingelela kakhulu egameni leNkosi yethu Kristu Jesu. So nje ngiyabongela kakhulu, ngiyanibongela kakhulu Baba uButhelezi. Ngiyabongela kakhulu egameni leNkosi yethu Kristu Jesu. Ngicela nje ukufunda izwi leNkosi kafushane lapha noma ningalivulanga Izaga 19 verse 14 wakhona uthi indlu nemfuyo uyifa elivela koyise kepha umfazi ohlakaniphileyo uvela kuJehova. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho ngoba ukuhlakanipha asikhulumi ngokuhlakanipha kwezwe ukuthi nje abantu bafundile, kepha nje sikhuluma ngokuhlakanipha kokumesaba uNkulunkulu. Uma unomfazi omesabayo uNkulunkulu awunalo uvalo. Uma umshiye ekhaya uhambile noma ngabe ukuthi uyosebenza eGoli uyobuya after 6 months, uyazi ukuthi umfazi omshile usaba uNkulunkulu ngeke uhlangane namahlazo. So nje siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Ngingakho ngithi ngiyanibongela egameni leNkosi yethu Kristu Jesu. Nisaqala umndeni wenu nje oqhubekayo okufanele usaba uNkulunkulu egameni leNkosi yethu Jesu. Izwi leNkosi engithanda ukufunda lapha kuMahubo 17 verse 5 wakhona egameni leNkosi yethu Jesu. Hallelujah. Amahubo 78 isihloko sithi isifundiso esivela endabeni yasendulo kwaIsrayeli. Ngicela ukusifunda lana nje kuverse 5. Ngokuba wamisa ubufakazi kwaJakobe wabeka umthetho kaIsrayeli ayala ngawo obaba ukuba bafundise abantwana babo ukuze isizukulwane esilandelayo sazi abantwana bayakuzalwa bavuke batshela abantwana babo babeke ithemba labo kuNkulunkulu bangakhohlwa imisebenzi kaNkulunkulu kepha bagcine imiyalo yakhe. Amen. So siyabonga uNkulunkulu ukuthi bantwana baNkulunkulu nina ngokumesaba kwenu uNkulunkulu nizoqhubeka nalokho uNkulunkulu akufunayo empilweni zenu. Ukuthi mani abantwana bafundiswe ukuthi bathembele kuNkulunkulu. Ngoba sesiyazi ukuthi konke lokho impilo esasiyiphila yayingamjabulisa uNkulunkulu ngezinto esasiphila ngazo. So mase simazi uNkulunkulu sesiyazi ukuthi ithemba lethu likuNkulunkulu. So sesifundisa nabantwana bethu nabo bafundisa abantwana babo. Kuba mnandi mangabe ukholwa egameni lika Jesu. Ukuthi noma abantwana bengekho sinabantwana abangekho bahambayo abanye bale koGoli. Kodwa umuntu mayihlangabezana nobuzima uyazi ukuthi kufanele afonele ekhaya. Ngicela ningikhulekise ngibhekene nalokho. Ngenxa yokuthi ithemba lakhe ulikuNkulunkulu. Uyazi ukuthi asinalo elinye. Uyazi ukuthi akukho la singaya khona kodwa konke sikunikela enkosini. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane egameni leNkosi yethu Jesu. Engakusho nje ukuthi siyanibongela kakhulu inkosi yomusa inibusise. Amen.